We content creator, wena unabantu abakulandelayo bekulandelela into ethile, hayi ukuthi udumile, cha, unabantu abakwaziyo nje, awudumile neze. Izwi lami ke nginesimo somkhuhlane ozama ukuhlasela ongeke ulunge yabo, ngoba ngiyogijima manje ngena kabi ku2026, ngingena nento ethi iyazama engeyilungu. Well ke having said that, umuntu owaziwayo nje yabo, ngicela ukuthi ungadideki yabo. La TikTok kufana nomhlaba nje lo ujwayele lo uphila kuona physical. Lapho kulo mhlaba physical kunabantu abakwaziyo emsebenzini, kunabantu abakwaziyo ngala uqashe ngakhona noma la wakhe ngakhona, kunabantu abakwaziyo ngakomalume wakho, kunabantu abakwaziyo ngakesesayidini lakini, kunabantu abakwaziyo bomakhelwane. Yezwa, kodwa ngeke sisho ukuthi udumile. Abantu abakwaziyo labo ngoba it just happened ukuthi they came across wena naphinde na share space yabo. So manje hayi ukuthi mhlawumbe udumile ngalo ndlela ngoba khona umuntu ongakwazi. Kodwa uma udumile akudingi ukuthi nize nishare space, uzokwaziwa nje. Umuntu engakwazi nathi uhlalaphi, awazi ukuthi akawazi uhlala lapha, akazi usho komalume wakhe, akazi fokhona ngawe, kodwa uyazi khona wena. Indlela zenu ayikazi izihlangana, kodwa uyazi khona wena. Udumileke mawunjalo. Ngisho umuntu unrelated kodwa uyakwazi. Kodwa ukuze ngiyichaze ngalesi sikhathi, ubingelelo changes akhasha othi ngenzana noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Ukude lapho esisuka khona futhi ukude lapho esiya khona, beka phansi umoya ungatatazeli, yabona. Yabo nje kunomama ongahlangene nezindaba zamagqumu, nezindaba music wekwaito, ihouse. Yena nje uyihambela ivangeli, kodwa wazi kahle ukuthi khona utira. Wazi kahle ukuthi khona utira, udumileke mawunjalo. Yabo, ngoba waziwa nomuntu ongenayi interest nje. Yabo, ongena interest but uyazi, just happened ukuthi azi ukuthi khona wena. Yabo. So ke njengobula ku TikTok, there are people wena ababe interested kule ndlela wena ocabanga ngayo. Yes, babe ne interest lapho, bahlangana ne content yakho, base beyakulandela, bekulandelela yona. Yes, ngobani? Now you are not sharing the space, you are sharing the mental vicinity or mental vibration. Yabo. So ke ngaleyo ndlela ke base beyithola be lapho. Khona umuntu ke ongekho kulo level leyo yakho yokucabanga, ongakwazi nanokuthi ukhona la ku TikTok, yabo. Akazi nje ngawo, akwakafiki lo level, so awudumile ke mawunjalo. Yabo, uyaziwa nje, kunabantu abakwazi, yabo. Right ke sengikushilo ke lokho, labantu abakwaziyo la bakuthandela lento initial abahlangana nawe uyiyona. Khona abantu abazofika ke la bafuna ukuzokulawula abangakwazi nje. Uthola ukuthi akakufollow na ukufollow, kodwa uzofika akafuna ukuzokulawula la kwi platform yakho. Wena ulandelwe ukuba authentic, ube genuine entweni yakho, ulandelelwanga ukuthi uya favor. Qhubeka nento yakho. So mentality yokuthi udumile, faka mentality yokuthi khona abantu abakwazi oshare nabo mental space. Yes, ileyo ke indaba. The very same people ibona ke abantu labo esingathi bayakwazi, abantu abaphilayo abakhona, ungalithola usizo futhi kubona mhlazana ulifuna. Yes, just like same way ungalithola usizo kumakhelwane wakho ukuthi ngiyahamba makhe ngicela ungibukele la. Yes, ngisho kuthiwa nihlobene noma kanjani, kodwa nje makhe ngiyahamba ngicela ungibhekele la. Yes, nalana ke ku TikTok mina ngilitholile nje usizo isikhathi ngisiza abafana laba, yabo. Kulabantu laba bashaya imali zasha, abantu esazanayo nabo laba, hayi ukuthi ngidumile, yabo. So bangilandelela ukuba yimi nje kanje. So mase kufika umuntu ke ethi uzongilawula, ngeke uze kwenzeke lokho. Ngigenuine ngale ndlela engiyiyona. So nawe ngikunike iadvice ukuthi iba genuine, ungazama ukuplease labantu abadukile. Khona abantu abadukile beza la kuwena, ungazama ukuplease labo bantu, ulalele bona.
yabo. Futhi ungazama ukuthi ufuna ukubagcina labantu abakhona, cha, bakulandelile nje ungazange uzozama ukubagcina. Wena you speak your mind, simple, yabo. So I used to see ke abantu uthola ukuthi sometimes omunye usayequestion ukuthi maybe kunento emele ngiyishintshe, by the time cabanga ukuthi wena kunento emele uyishintshe uyilungise, ngenzeka ukuthi ke manje usulimaza laba abakulandelele ukuthi ugenuine wena ngale ndlela oyiyona. Khona nje mina abantu couple of people lethothi ngiyabalandela la, thola ukuthi ngiyamsearcha ifoni yami siyazi ngizosearcha bani kuphelele lapho. Kodwa kwawukuthi hayi manje akasakhulumi lento engangimlandelele yona, yabo. Use captured, ngaphuma ke kuye ke ngam-unfollow ke vele njengoba beshilo naye, ngoba cansi uyibonile vele naye ukuthi sekukhona ukuba captured, washo cha asiphumeni. So ngomunye kwabantu abaphuma ngoba usakhuluma lento engifuna ukuyizwa engangikulandelele yona, no strings attached. So into nje genuine mfethu, genuine and authentic, ngazama ukubabamba kodwa futhi ungacabanga ukuthi udumile. La bantu ke yazi ukuthi njoba nje ni kanje nisazohamba ibanga elide kabi nabo. Uma ngabona uzovuma ukuhola umoya, nisazohamba ibanga elide kabi nabo. Ungavuma ukuholwa ingqondo, hola umoya. Bayeke laba ababhayizayo abayiphosayo kwena, hola umoya. Yazi ukuthi ngeke uhluleke ukuhlukanisa ukuthi nanga umuntu ebhala i-comment ekusanganela, nanga umuntu ebhala i-comment egenuine. Ngeke uhluleke ukubona lokho, yabo. Khona umuntu obhala i-comment akutshele into okuyiyona ngempela, akugxeke constructively, bese i-higher self yakhe yakutshela ukuthi uqinisile lo muntu lento ayishoyo, uqinisile. Kodwa futhi khona labo thola ukuthi ukuba khona labo thola ukuthi hayi uyabona ukuthi lo uzongilawula nje la, yabo, akadlule. Uze ukuthi nje I relate lento angitshela yona ngeke ngize ngiyenze ngoba I'm not that kind, I'm not that stuff, I'm not that type, yabo. Ikhona ke into enjalo. So uyabona ke le ibheke kulabo bantu ke labo, ibheke kulabo bantu. Yawona la mina into engizokutshela yona, nawe ke ongayenzi content oyi-enjoyayo kuphela, it's fine. Angithi uyazi ukuthi kukhona umthengi khona umdayisi. Kuyenzeka umdayisi naye aba umthengi somewhere. Ngithi yabo la we are in this together. Wena uzothola ukuthi wena uyawudlala nje social media, awusebenzisi, uyawudlala nje. Kodwa ngokuba genuine kwakho, khona izinto abantu abebengakulandelela zona, yabo. Khona izinto abebezokulandelela zona abantu, ube usebenzise i-social media ngokuba uwe. Guys, ayikho into edingekalayo la emhlabeni. La udinga ukuba uwena and not fake yourself. Khona abantu abayidingayo lento yiyona. Yazi khona umuntu okalandelwe nje alilandelwe ukuthi nje uyathuka nje. Uxa abahambi ngani kodwa bamlandela. Unjalo nje udaluke kanjalo, uyayithukela nje mhlamba. Bahleli futhi kumnandi nje. Indlela ayiyona. So manje semetha lokho table, excuse me, cha akusebenzi kanjalo. Lena ngithi uyayizwa ukuthi ibheke kubaphi? Ibheke kulaba abala ku social media aba complicate izinto. Uthola ukuthi uyacabanga ukuthi njena yini mina engikwazi ukuyenza. Ile nto ayithatha kancane kahle sidingayo. Ile wona ayithatha kancane. Yazi mhlawumbe uzothatha isidinga nje ukuhleka kwakho la social media. Yona into esiyidingayo nje. Kuma heavy rains esibhekene nawo, ukuhleka kwakho nje kuseni kungasiqaqela nje izinto nje sikwazi ukuthi sibe emotionally clean before siqala usuku, yabo. Angithi ambona umfowanggobe kuye kuthiwa awu siyakucela phela umfowanggobe awuhleke. Indlela ahleka ngayo bese eyalokho njake umfowanggobe. Bese angifuni ngizothini, angazi ukuhleka katshatha ngizothi kunjani kodwa kuhlukile nje, yabo. Akona ukutazuluka phese. Thisha bezulu izenza ukuthi zenu fakani izenza ukuthi utshatha hlobo luni lokuhleka lwalehlekayo. Uyaqaqamuka noma wenza njani. Ya indlela iyona nje leyo abamthandela yona. So nawe ke do the same la, siyayithanda lento iyona.